Oh, sanibonani, sicela nisilandele ku YouTube channel yethu Kwa-Mhlaba TV. Nisilandele nibukele khona inhlelo zonke nezinkulumo nezinsebenzo zalekhaya Kwa-Mhlaba. Niphinde ku TikTok sesilapha kwa Dr Mhlaba. Le ya TikTok @Samuel_Mhlaba 1 bayibhena ngoba kunabantu abamele ukuthi meke bakubona ukuthi usuphakeme kakhulu nama likes amaningi bavele ba-report i-account yakho benzele ukuvala. Asinankinga-ke thina ngisho singaqala phansi kangaka ama-account, hhayi asinayo i-problem. Sinabantu asibatholanga ku-TikTok, asibaficanga ku-TikTok, sacelwa abantu la ukuthi sikhulume nabo. Siyabonga.